Jesu Kristu iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. Ngiyela ukuthi bantu ugogo bantu abefundisi bonke, abefundisikazi, nabefundisi, abazali bonke, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ngithi Jesu Kristu iNkosi. Jesu Kristu iNkosi. Ngaphambi kwenu bazalwane, igama lakho Khanyisile wakwaZondi, eGreytown, eMsinga, eChris phansi kwamfundisikazi uMamzika. Bazalwane, ngaphambi kwenu ngizobonga uNkulunkulu ngekhaya lethu. Ngizobonga uNkulunkulu ngendaba kaJehova yabonele. Ekhaya lezwi ngiqala ukufika ngonyaka ophelile. Bazalwane, uNkulunkulu angilande khona, angazi ngathi indawo enjani le kuyona. uNkulunkulu ngifica ngididekile, ngizama ngifuna usizo, angitholi usizo engiludingayo. Sengihambile abantu bengangisizi. Kwathi ngizothi nginengane ena-7 years, ingane ngayithola emkipitweni, kahle kahle ngayithola esonweni, emjulweni, kodwa kahle kahle umuntu obakwayo ngahlangana naye wayeze ekhaya ngento isonto yangisonta ngoba ngisonto bazalwane, ngingelona ukuthi bengiphelele ebandleni, kodwa mina ngisonta ngibekhaya liyasonto. So esonto yasonto kulona kwakuthiwa nje hayi, umuntu umezile ekhaya, wavela wamtshetha keze kini, lokhu sekuphelele. Sashunyezwa ngalokho ukuthi umfana uma ekushela uthi akeze kini, kwangasho ukuthi qondanisa indlela zakho noNkulunkulu, ukuthi mhlawumbe niyenze ngendlela efanele. Nami ngenza kanjalo, ngikhulile ngona ngizenza izono zomjolo ezinye, kodwa kuthe kuthatha nami isinqumo, kwasho ukuthi ngahlangana nomuntu vele wesilisa othi ufuna vele umuntu oqondile. Ngavuma, kwasho ukuthi vele ekhaya nathi ngendlela yenkolo kuthiwa umuntu akeze ekhaya. Kwasho ukuthi ngithi ngihlangana nomuntu vele othi uzoze ekhaya, weze ekhaya umuntu, wacela. Emva kwalokho ngathola ingane naye. Ethe ngithola ingane, ngayithola sengisemkipitweni, wangisasa wangikipitisa, ngoba ngokwezwi sithi ukukipita lokho kusenziwe ngesiZulu ukuthi umuntu uyakushaqa, ukuthatha ukuhlalise kubo. Wangihlalisa kubo kusukela ngasho 2017, ngahlala kubo, ngaqala ngahlala ngokugula, ngibambeke ingane ngayithola 2018, ngibambeke, ngibuyele ekhaya, ngithule ekhaya, ngingasho ukuthi ngoba vele umuntu othula, kade ngumuntu othulayo isidaba sakho, umuntu ophansi mhlawumbe kwesikhathi okunye ngizongena details kubona, kodwa ngicela ukuthi ngiqale la ukuthi nje ngaqhubeka ngahlala ngibuya ngokugula, uma ngibuya ekhaya ngingasho ukuthi kunezinto engifike zingangiphathi kahle laphaya. Hhayi, uma ngifika ekhaya, uma ngisekhaya ngibe right, uma ngibuyela khona ngifike ngigula. Kwahamba kwahamba kwahamba, kwagcina kuba worse. The 2022, hhayi, kwangibamba kakhulu lapho esedecide ukuthi ngingabe ngisabuyela emuva ukuthi ezinye iy'ngane eceleni. Wathi kumele kube khona ingane akayithathayo ezofunda, ngihlale nayo. Ngahlala, sathi sengihlele ukuhlala, wathi uNkulunkulu unamanga, ngoba sengikholelwe, bengikholelwa sonke isikhathi, ngikholelwa ukuthi abantu, because sikholelwa emakhaya siyathakathwa, senza into ethile. Kodwa namhlanje sengiyakholwa ukuthi uNkulunkulu wayengilanda lapho engafuni ngihlale, ngoba ngangifike ekhaya ngibe right. Kuthe 2022 ngagula, kwathi unyaka uphakathi ngabanqinisa ukugula. Ngagulela ukuthi ngiyabona ukuthi sengizofa-ke manje ngoba nginenkani. Kwabuya futhi ukuthi umkhuleko ekhaya siphuse ngokukhuleka, ngangisho sonke umkhuleko, ngibuye ngiyibone ukuthi yabona manje nginenkani, angifuneki la ngihleli khona. Ngabuyela ekhaya-ke, ngashiya kanjalo unyaka uphakathi 2022, ngabuya. Kwathi ngifika ekhaya kwangabangcono ngendlela kade kuba ngcono ngayo, kwaqhubeka lento yalokhu ikhona. Ngazama, ngahamba abantu, ngenza zonke izinto, kodwa kungadluli lento le ekade ihlezi kakhona kumina, kade ngigula, ngiyingulisa. Kwaze kwashaya, kwaze kwaba ukuthi unyaka odlule-ke bazalwane, lami ngifice khona ikhaya lezwi, ngihamba ngifuna usizo, ngingatholi usizo. Kuthe Januwari kwahamba kwakhona isihlobo engiyakusona engihlala naso. Ngithi ngihleli nje ngilokhu ngizwa umama engahleli naye evula ubaba ikhaya lezwi. Ngase ngisenhliziyweni yami, oh ayi madoda, bovula abafundisi laba, ngiyabasaba labafundisi aba-TV abagqigqalayo, ngigwala kahle kahle. Ngoba nasenyangeni angihamba, kodwa ngiyisaba, ngiyisaba, ngiyasaba nje, ngigwala kahle ngempela. Angisho abafundisi abasema-TV abangadimoni bekholwa ukuthi bangadimoni. Ngiyambonga uNkulunkulu ongisizile ngekhala ezithi uJesu Kristu inkosi.